Mawungenayo ivideo yakho semncane unesithombe kuphela. Hayi khulileka usumdala kakhulu. Umuntu wasemandulo. Akufanele ngisho uyakhala load shedding. Uyazi kudala. Wawukhona kusekhona yona yodwa. Ise stage 100. Ingakhulunywa indaba kagesi kusayi load shedding yodwa. Wawukhona emandulo ugesi ungakabi bikho. Wena fanele ududuza thina abantu besimanje manje ukuthi singakhali kuzolunga ugesi nathi sakhulunga ngekho uzobona nawe uthini. Hayi ukhale kanye nathi. Nawe uyakhala siyakhala nawe uyakhala ugesi awusekho futhi nawe fanele abawusekho. Wena ke ngabona uyabonga. Bonge nje ukuphila. Bonge umphefumulo. Bonge nje. Hayi njalo uyakhononda nakhona uyabonakala ukuthi uyayikhalisa uyijwayele lento. Sukhala kanye nathi. Mina nje buka ngiyabonga ukuthi niyangivotela kuma DSTV Viewers Choice Awards. Niyangivotela ni SMS u3E ku 39201. Ngiyabonga. Simple umuntu wasemandulo. Uzobezwa ke sebethi hawu le purity into yengane kusho njalo umuntu wasemandulo. Umuntu kanti uyena usemdala usebona ukuthi into yengane le ngoba uyena omdala. Mawuthi into yengane le wayibona lapho ukuthi akusafana ukukhala load shedding usumdala kakhulu. Umuntu wasemandulo ngiyakutshela namanje ngoba lento ibhaliwe ukuthi 6 months and up umuntu wasemandulo. U-up ke ila esingena khona nathi. Nawe fanele ungena khona kodwa usumdala kakhulu. Nawe uyazazi ukuthi usudlule isho na-up umuntu wasemandulo. Ngiyabonga ke nisangivotela. Votani nani bantu basemandulo. Nivumelekile ingane fanele ibone kunina ukuthi kuyavotwa. Vota umuntu wasendulo. Iyenzeka leyo nto. Shiq.